Lento yokuchama ngomsebenzi osebenzayo iyeke. Uthisha, ukwahulumeni, ukwamasipala, ibe imali ingekho, imali ungenayo iyeke. Woza kaBabu Dokotela sikwenzele isigqoko semali. Isigqoko semali sizokwenza ukuthi uphile impilo engenayo inkinga, impilo engenazikweletu. Isigqoko semali sikaBabu Dokotela senza izimanga. Ungaphila impilo oyifunayo nokade sawuyifisa. Ngesigqoko semali. Ngishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. uBabu Dokotela umelele nobuba. Angibingelele Babu Dokotela babo sizwe bawujabulele umfana muhlo ngade ekhehla ungubani ungumzukulu kaManxengezi. Ngikhuluma kanjena nje ngoba ngiyazazi ukuthi ngiseThekwini hayi ukuthi ngiseThekwini. NgiseThekwini ngisebenzele building 2 Nedbank House building 19th floor corner of Queen Street and Albert Street. uBabu Dokotela umena kwendabuko kuyinyanga esikoleni angihleke esikoleni ngivela ngagcina ku lower primary school. Angisho lokho Babu Dokotela umfana useThekwini ngithi mina nginike imisebenzi esiza nawo ngo April. Ngo April siniphathele microwave into okufudumeza ekhaya. Akudleki ukudla okubandayo. Akudleki ukudla okubandayo kuyagodolisa bese nokuhlipha unembile enjathu usuthe because kuyabanda. Sizofudumeza ke ngizokunika nansi microwave uyobaba. Next month le microwave lena uzokhipha umchamo iconso umchamo ngakhuluma nomuntu ufake la uma usucaba ukhakhayi ucaba uvalo ucabe phansi kwebele uma usucaba la kuhlangana khona iziphanga kanje yakezwe ukuthi ngithini ucaba la kuhlangana khona iziphanga kanje uma usuthatha igazi lakho ulifake la ungafaki iconso ufake igazi la ngempela lento ivese nibe uwena nje yakho ufake software yonke yakho lento uma usuyenza ngakuthi ilokhu umama akasajabuli kahle ngezathu zokuthi awusebenzi ezathi ukuthi uyasebenza uqonyiwe udini ukuthi uzalisile nje ngaphandle and kunenyanga lendlini iqumelene unikwa ngalelo langa ngoba kuthande yena lento kuyayithatha lento ugcobe ezandleni uma usuyigcoba la emadolweni yabo umuse le dolo lo umthinta ngalo la ngemuva la kuyena ngemuva ngoba uselale efaka isikhindi lento sizosehlisa isikhindi lana sifudumeza ikhaya lifudumela uBabu Dokotela uthi uphethe isithembu. Ngifuna into okuhlanganisela isithembu mina kuhlanganisa umama la eThempelini. Yabona omama bamaNazaretha afuna bakwemukela ukuthi ubaba uzosithatha isithembu. Ngoba phela umama akasakwazi ukwenza lutho, ubaba usafuna ukukhulisa ubuso wakhe. Ngenxa ukuthi ayisekho imali yokugana, kodwa uyafuna ubaba ukuthi azale phela lapha ingane ziphinde futhi zize ekhaya. Umama akafuni lutho uthi akakhuluma ingane zesifebe usephuma naseThempelini akasasonti uyahlambalaseka njengomshumayeli uyahlambalala njengomvangeli ukuthi umama akasezela ngenxa ukuthi wena waqonywa sizokusiza ke baba lapho sokusiza lapho ngikuphathela into yokuhlanganisa lento uqhida umsindo uthule nya thulu zizizwana ingane bawashelana baphathelana izingane ngizokunika ke lento Babu Dokotela bawusiza bojobufana mhlekhe bese ngikwakhela into lena eyokulwa nezitha zakho izitha zakho ufuna sizibulala nesizikhunge engeke uphathe umuntu emsebenzini ngathi uphethe ingane zakhe sizokwakhela uzikhunga umuntu asena yilengisa yena adela umhlaba ngoba manje usehluphile Babu Dokotela bawusiza itopic ethu namhlanje ithi ake kusizwe inyanga ehluphekayo happy izinyanga that are poor. Ithini into yakhona ngithi mina ake siyibuke lento ukuthi njengabalaphi bendabuko njengabantu abasethongweni kufikelwa abantu la bezofuna into zenhlanhla awu understand fikelwa abantu la bazofuna abahlala eGoli bana ekhaya kusenquthu una 2 years agcina enquthu una 8 months agcina enquthu una 6 months agcina enquthu akayi wagcina ngoSeptember njengoba manje esiye phaseke wagcina ngoSeptember ekhaya uzofuna into enhlanhla kuwena ake umtshele umuntu before ngikwakhela into enhlanhla akuhambe nje uyocenta amathuna asekhaya ake uhambe nje uyocenta nje amathuna asekhaya before ugijimela igubhu ugijimela impondo ukufike nje ukucenta amathuna ufaka amatshe uwapenda amatshe abemhlophe kahle ubeke itshe ngasekhanda mina ngakholelwa isiphambi len ukulikline nje kahle ithuna nje ukline kahle nje ithuna ubone ukuthi sikhona isidingo sokuthwala sikhona yini isidingo sokuthwala sikhona yini imvakalo sikho khehla asikho isidingo sokuthwala emva kwalokho asikisidingo sesigubhu futhi Babu Dokotela ngikusho lo ngoba manje abantu into abayijahile emuva abazilungisanga ithongo lo lelikhulu leli olishiye lapha lelo ongalifuni njoba wena ufuna ukuye enyangeni uthi ziwakezela izinto ngesalamusi ubuye lapho soyitshela ukuthi wena inhlamvu yaqhumisa because usokhathela ukubulala abantu lento iyaqubula ngaphakathi usufuna ukubulala nale nyanga ngithi mina ke uyibulale kulungile kuzokusebenzela lokho kodwa ke akuhambe qala uyokulela amathuna ekhaya ngoba lento esemathuneni inkinga kakhulu lento ungaklina amathuna emathuna uyazi ihamba lento izifika ekutheni umuntu uyafuka enyangeni uhamba nomakoti wakhe bazofuna into enhlanhla
uyazi besebenza ka Eskom lo muntu wadilizwa le ntombazana ehleli nawe na 3 years ehleli naye ka Eskom usesebenza 11 years manje le ntombazana ifuna ukwazi le mali uzoyishonisa phi noma uyokakha kubuye into ebalekile ake ubheke into ebalekile wena usumthanda kakhulu umama enzala compared to your mother uyasho futhi ukuthi Babu Dokotela ngicela usize la ngoba manje nasekhweni lami abakhili awuzwe nje ukuthini uthi nasekhweni lami kodwa ekhaya kasho lutho ake uthande uma wakho more than your mother in law ake uthande uma wakho more than noma lezi zinto ozenze ekhabo ekhweni lakho zinhle siyabonga but ekhaya phela ukuzenze kini njengoba unemoto ezo4 abanayo imoto yokusontweni yebo wena usonto uma wakho yasonto iRoma baba wakho yasonto iRoma baba wakho unoshukela hamba kanzima mezogera amatekisi yebo abanika ivan iFord Bantam bampintshana kule moto engena aircon wena unemoto ezo4 zokuya emantombazana sematshwaleni ake uthathe le moto ngesonto ngolesihlanu yolala khona umgqibelo ngesonto kuyilanda umsomluko lo moto ubone ukuthi lo thando olunika abazali bakho abakulethe emhlabeni liva lona abazali abakulethela unkosikazi of which is good as well but akubanika uthando ngoba lolu thando lolo olwakho seluyipirate kakhulu uthanda kakhulu ohlangothweni lolo kodwa labantu uma wakho waqhuma igazi walala engadlile emhlazane ezele wena ngoba acishwa shona etheater but today uma kufana nescape stand emanzini esingenamgwedli uma wakho usayilonto manje kodwa wena ula koba Babu Dokotela uzofuna into zenhlanga and futhi usukhulumile nangathi emaphejini amathi uthi thina siyilutho because awulikhulumi iqiniso ukuthi kunjenje wena wenzeni ekhaya bakhala bakubona ama social media awusemuhle kanje namaphodlela utshwala abizayo ngapha ufuna sikwakhela into enhlanhla nama tattoos nengalo ezo round umuhle kabi social media kodwa kini kunjani kunjani mekunje capha sipende ngopenda oblue Babu Dokotela babusizwe bojabulile ngithi mina ke sibuke la uBabu Dokotela uma lapha endabuko lezi zinto ekutshela izona zizokukhathaza lezi zinto bengazisho zizokukhathaza awazi ukuthi ushawelane kodwa uyashawa uyaba undermine noma thakathi ucaba ukhomba ezinye izinto uhanjelwa umakoti namhlanje kade umenzela yonke into udlelwe imoto ongazi ukuthi uhlula kanjani ukhokhela isitobeni past 3 months yadliwa into eyenzile wena njengoyinaka uvula umgaqo zakini kade ungekho umgaqo zakini wena bekumiwa le ngemoto kuza ngempahla zethu wavula umgaqo ngeTLB wawisa ikhishi wakha u2 room lapho umuhle u2 room ufaka abafana bakini kade belala ekitchen that alone kuzokushayisa nabathakathi ungathi umwenza izinto ekhaya ucaba ukuthi abathakathi abekho serious abathakathi abekho ba beyond kuba serious njoba uhamba inyanga uyolungisa enye into kunento wena ufuna ngabe iqalwa ilungisile lapha ekhaya ukuthi njengoba Babu Dokotela ngeke ngivula umgaqo emva ukuthi ngenza ukuthi ngiqale ngangenelwa inkinga ezifana lezi ngangenelwa abantu efleetini bathatha izinto kuyaqala ugqezo kule fleet kuqala ngami izinto ezenziwa ngoba wena uvusa ikini kunabantu namhlanje abanye abasazi noma baphuma noma baliyashona ilanga because kunento abayenzile ekhaya balivusile ekhaya kakhulu awu understand ngiyakutshela mina lento wena uyayitheorize uthengele abazali bakhe imoto abazoyisebenzisa ucabanga ukuthi business yakhe izohamba ngeyihambe kahle business they will pray abazali bakho they will thank you but abazali abathakathi ngeke bakuthandaze ngeke bazibakubonga bazodila nawe ngenduku ngokuserious and then you will feel the heat you will violate every ethics of your family you will hate them with a passion because ubona sangathi wena wahambisa into ukuthi kusho ekhaya bangciye kanti cha isenzo wasenza saxasula abathakathi ngisho ukuthi njengoba siyizinyanga sibhekene ne-challenge enkulu ukuthi abantu bafika kuthina bezofuna izinto njengabanye bazofuna isigubhu semali kodwa manje ekhaya kunalo amahliphi ake silungise lapha kuqala sifake ikhonkwane silungisele la ekhaya uyeza kuBabu Dokotela uzothatha isigubhu semali bese siyakutshela ukuthi njengoba uthatha isigubhu semali ikhaya linjani ikhaya lona muthi hey Babu Dokotela ngazi kade agcina ekhaya ake ulibheka ngoba mase kwakhela thina isigubhu semali asiyakhela ingane ehlala kubo siyakhela ingane engazi ukuthi kwenzeka asimakhela umuntu uthi nolahla abazali udela abazali oyidela kufa uzofuna isigubhu semali kuBabu Dokotela babusizojabula ufana umhlanje ngithi mina
asikwenze lokhu uyayifuna isigubhu semali indeed isikhona hayi ukuthi asikho mengikwakhela ke isigubhu semali bengisichaza nje nginesigubhu semali engisakha ngo30,000 rand 30,000 rand esomuntu onebusiness phela somuntu othi Babu Dokotela mina ngenza lutho ngiyasifuna isigubhu semali lesa 30,000 asisiza uma ungenzi lutho lesi sika 50,000 senza wena lezi wena obosaba ukuzenza senza wena ngoba ngithe mengifika lapha kaGwebu eSwazini ngabatshela ngathi ngakha isigubhu semali kune software engiyifunayo banginike isoftware nansi isoftware faka la wenzele lo muntu lo ofuna isigubhu semali onawo kodwa 50,000 ngoba uyayibona le software ukuthi ngakanani guess what ngikhuluma ngesoftware akukhulunywa ngephone ezimbili okhelelwa zona kuthiwa nansi isoftware hamba ke ngeke uzuthola akona 1 kg ngoba ngeke uyithola isoftware 1 kg na khohlwa ngisho ukuthi mesikwakhela isigubhu semali sikwakhela ngo30,000 esebusiness mesikwakhela isigubhu semali esine software esomuntu othi Babu Dokotela mina ngisebenza ndawo but kunemali enginayo nginawo 50,000 siyakunika ke leso sigubhu leso uyasithatha kuhamba kuyosebenza ngaso leso sigubhu leso sine software we have to know that sine software ekuyiyona ezokwazi ukuthi i-upgrade at all times into le software siyakwazi i-upgrade lesi sebusiness sa 30,000 asisi-upgrade mase ukhathele sona ulanda esinye uphume kulesi kuba ngeke sisakwazi usi-upgrade leziya kunezinto engiyifake lapha ezingakwazi uku-upgradeka yabo lapha sifaka amafutha e-TLB asikwazi uku-upgrade sifaka amafutha e-tractor kanakanda ukulima emakhaya asikwazi uku-upgrade leyo nto leyo once awahlanza lamafutha kusho ukuthi lento ayisezo-upgradeka ngalo ndlela wena owebusiness ukhokha u30,000 kuya phambili ake sibuke nabelaphi bendabuko Babu Dokotela wasizwa uthi ake sibuke abelaphi bendabuko bezinyanga bezondwa bethukwa bebizwa ngabathakathi bebizwa ngeyifebe kuthiwa indoda eyifebela lakho kunyanga lo nobufebe bodwa lobu wehle inyoko untanta kuma social media bathuka kodwa balambile athi umuntu uyafuna ungena eradioweni basho imali enkulu engaka athi umuntu uyangena eradioweni na interview umuntu ongazwani naye yabona uma uzongena eradioweni interview ingane esindisiwe uzophela induku lengane izokuphambanisa ne-game ngaso sonke isikhathi izokubuza imibuzo yazi ukuthi negative ngaso sonke isikhathi engisho ukuthi nina enihluphekile nixakekileyo ake nikhulume noBabu Dokotela isho Babu Dokotela nginomala ngicela ukuthi ngeke ngizompresentela ngoba niyayisaba ithi icamera ungeza ngani yami uzopresent usho ukuthi nebudget engakanani ufike Babu Dokotela ngikupresentele leyo nto siyipresente nawe usho ukuthi uma wenza ukuthi inamba zakhe nansi why ngekho ugogo la ugogo akazwani necamera that's all sifuna ukuthi ke sisize sikhipha abalaphi bendabuko eClub abalaphi bendabuko balambe kakhulu kanti nani izingane ninomthele wapha niyayazi lento niyayibuka lento kodwa ekhaya nisho lutho yeba ukusebenza kwagogo kahle ningakwazi ukuthi anakhe nano 2 room niphume join isquad nonke ku 4 room nibadala ungakuthi ngalala kuma double bank nibadala nje ukuthi umuyula lapha phansi umuyela lapha phezulu iyihlazo lonto kanti ugogo uyasebenza umsebenzi wakhe muhle ugeza abantu ngo 350 megeza abantu about 10 or 3,500 lo mali le iningi ngoba kusuka ngeyona loan angathenga uthayela kwazi 3,500 angathenga uthayela ongaka u2 room lokho lona egeza nje abantu njengenza into ezikulu engenza into enkulu within 6 months angakho u2 room awuqede unyaka oza ngavusa enyidlo ngeke nimini gwiri kodwa ngaba nomuzi ekhaya ukuhlala ake nibhekele nje Babu Dokotela boyisizibojalo mfana umhleja kahle sifuna ukunisiza but none do something about it siyabonga lento ekuchama ngomsebenzi osebenzayo iyeke uthisha ukwahulumeni ukwamasipala ibe imali ingekho imali ungenayo iyeke woza kaBabu Dokotela sikwenzele isigqoko semali sizokwenza ukuthi uphile impilo engenayo inkinga impilo engenazikweletu isigqoko semali sikaBabu Dokotela senza izimanga ungaphila impilo oyifunayo nokade sawuyifisa ngesigqoko semali ngishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922 uBabu Dokotela umelele nobuba